Kancane. Ungaqali bafakele ivideo. Awubatshele nge-create lokhu okungabhoreki. Okay guys, before sibukele any video, I will tell you about Pocket Broker, the only platform that will offer you an option to earn real money with no risk with free tournament. And I'm sure you're asking yourself, how does it work? The users get to participate in a free or a paid tournament where you have to achieve the best results within limited time. And the exciting thing, the winners get to share the prize pool. Platform soft currency for purchases and upgrades, a reward system that enhances engagement, and through trading, achievement, or participation in mining, it can be spent on marketplace or be sold. It's up to you. Rewards user activities and social engagement while unlocking marketplace features that enhances the overall user experience. Platform customization, community, regular giveaways on social media. Don't forget to use my promo code THANDO26 for an extra bonus on your first deposit. Make sure you use the link in my description or in my pinned comment to get started. Now let's continue watch the video. Ndakathubi inyawo hey ungamsile lo shebo wakhona athi ahlale mangibhorekile ngibuye ngimuthi ngiphinde Ay Sontoba usaphinda futhi 2026 usaphinda futhi sadumisa lelizwe lakho uyazi ukuhlukumeza umphakathi hayi mahlaso yangisukela ke phela manje ngizothini mina ngoba mhlawumbe ilezi ingane eziqhumisa cricket uyazi abantu baqhumisa cricket uze kushaya February Sontoba ngiyawazi cricket ngiyalazi izolo ngithi ayinguhonisheke ukuthi ngizokwenza okunye ongaphezulu kalokho nginika iwarning manje yokugcina le warning nginika uyangizwa makwaphinda nje ngayizwa lento yelizwe liduma uhlukumeza umphakathi wena hey hayi uthi mahlasi buya benalento yakhe nje yokudedela isibhaqo ngendlela engalungile uthi ayimfuna ukukhuluma nawe kanje hawu bakwethu kanti lento okuhlala eminyango isicefe kanje ya Sontoba yini ufunani izolo ngikeke ngoba kade ustress le ndaba yale ngane yakhe engatholakali kodwa namhlanje ngizocela imali ziyavulwa izikole mfethu ungangilibazisi hawu stationery ama uniform please ngifuna ukuyothenga phela manje yazi kodwa Thembekile lezi ngane wazi kahle ukuthi akuzona ezame zakhala bemgeza kodwa imali lokufuna ukufuna kumina hayi bo le ingane seninobabili enye yakhe enye yakho kodwa ke kufanele ukuthi ezakho zombili cela imali hey noma yeza awubheke lapha esitsheni sami ikhadi lami ulilethe la hey lokhu ngifaka lapha ko ladies house lapha uThangondle mi uyayazi iphini ngaloko ngibuka ngizoyishintsha mhlazana ngampofu kunawe hamba lapho ufike usophe lapho uthenge noma yini oyifunayo yonke into noma yini oyifunayo hayi ngawungeke uzozuthi made food hayi bo baba wanomuso ongaka umnelani ikhadi lo hayi mina kuyoqaqeka phambili kusele u70 kuphela lapha Nqesta lo khathela bakhosi hey mongake kuthi ngidaka kwala ngalento yakho ukuthi ubuye uthwasa izulu lizokhala kuwena ngakutshela mina baba idlozi lela kukhulunywa kanjalo nalo ngabe kade ngakuzwa ukuthi unedlozi abe ngikuzwa la emahlombe awungisindi na kancane nje buya ngaphakathi uye kumsangana ukukhiphe nalelo bhayi lakho kunenduku engiyifunayo ngifuna ukuthi lo wami engithandana nawe uNomayeza kube ukuthi imkhulu uzwa mina uthanda mina ngedwa bese ngithini kusho ukuthi intando lefuna njengoba nje kuzwa no Valentine ngoFebruary kube ukuthi athanda omunye umuntu uthanda mina ufuna mina ngifuna la ngakhona ubala lo mfana awubala lokho ngibese nakho kodwa ke usizela ongakuthathi njengekhoki lo noma ngiyabona nami ngitshela ukuthi udilingi ayona ikhoki la sengithake zonke izithako zami zentando elapha phakathi okay kodwa ke isebenza kanje lana
uzofikela uyiphimisele uphimise phakathi la buse ifake efridge buse yamliwe umefika uyamnika iphuza phela ziyasha hayi noma ngayishiya la ithi kushawa ilanga kancane nasi ya Oh, Sotobe makhelwane wami. Unjani? Ungene kahle onyakeni? Hayi ayeke wenyawo. Uyabona into engayifuni lo yenzayo manje. Yabo lento othi ungene kahle onyakeni omufa. O compliment of the season. O happy new year. Le nto le phela ngomhla ka3 January. Emva kwalokho kufanele isiyeke siqhubeke noyicawa ngene insizini. Hayi, nango 2026 awushintshi Sotobe. Noma umuntu efuna ukuba nice nje kuwena, uhlezi uyinto eyodwa yini kanti? Uba nice uphethe isikhwama sawulwethu. Ukuba nice ngoJanuary wena uyogross ewulwethu ukuba nice lo. Hayi Sotobe utithiswa yini manje? Isikhwama sami lesengijolo uyiphathela ngasi impahla zami nje. Lesawusazi. Anogada ukuthi yini eniyiphatha mangabe niphatha into zokugqoka. Hayi uhlezi ucabangela abantu izinto ezimbi nje wena awushintshe ngeke ku2026 manje. Hawu namanje usenje. Hayi. Merry Christmas. Uyabona kuyangidakela uMerry Christmas sokuba njani? Ngiyaxolisa hayi awushintshi wena hayi. Wena safanele nguthi nje kancane ngezulu khona uzoyibona tu. Oh, Tsele. Akho umuntu la. Ave behamba la. Yabona into engiyithanda ngomqasho wami ukuthi ave becabangela. Khisimusi ngawufica naphambili. hayi nyawo man Oh, Tsele. yini manje Unjani mfethu? Kuyaphileka mfethu? ngiyaphila ufika udumela izinto ongazazi la Hawu ngitsho athi ukhisimuso wasala nje mina. nyawo nobuza madoda nobuza ungavele nidumele nje nifika Hayi akusenani wentsele. Nuhle ahle ukhisimuso. awume ngaloku uvelapho namanje Uphume emakhaya nje uyazitsela. ey ndoda usufika udumela into zami la Ubani osevule lapha Ntsele? Oba ngashiya ngivalile nje lapha. imini obelela la nje ubukade ungasekho mfowethu uyileli emakhaya Hawu hayi sengibuyile ke manje Ntsele hayi. Sizobuyela ngalana ke ngiqhubeke ngilale la endlinyama. yazi Hayi ngiyabonga. Ingakho ngithanda ukuhlala la ekhaya. ngiyabuzwa Ngiyawuthanda lo mqasho. Hey, ngiyabuzwa kodwa ngathi buwazi ukuthi ilanga lingishise kanjani. Hey, kwathi dwi. Hawa sizithawuphile. Phinde ube longicika kakhulu. Yini manje? Sawubona Sotobe. Yini manje inkinga yakho? Bengizoxolisa baba. Ngizwile ngiyazi ukuthi uqala kwethu nje ukubonana kwaqala ngegilimbi. Bengizocela ke baba ukuthi mhlawumbe ungixolele. Lalela ukuhlangana kwethu kuvele kwahlangana nje kwamasimba straight. Waqhubeka wahambisa uhambo olude. Hey, uyabona wena angifuni nokuyizwa indaba yakho. Akufanele ngabe ukuyanyathela ngisho emagcekeni la. Ngiyacela Sotobe. Hamba ungazuthi uphisa ukubhosha futhi. Hamba nje hamba. Buke nje inyawo zami zisavuvukela angikwazi ukugqoka icathu le formal manje ngibe ngigqoka usestetini akusangeni lutho ke ezinye icathulo sengigqoka kufanele ngigqoke 15 manje hamba ngicela ungihambela hamba uzozuthi uphisiwe Kodwa awu amathuba izinto zifana ikani leli Baba Sotobe ngiyazi ukuthi asizwene kodwa bengicela baba ukuthi ikani leli nihambe nalo hayi yabonana ngisaphuza nje lana ngizomlinda hayi lalela ungazongidakela ngiyahleka ukuhleka kodwa amasimba ngizwana nayo lento ngitshela ulinde kuphi hamba wena ufuna ngiphinde ngezulwini hayi ngiyaxolisa hayi bye
Hayi cha, akunjalo. Akunjalo. Ngiyaxolisa Soto. Hawu. Hawu. Wena ngisho ukuthi hamba wena. Hayi Soto bengeke ngihambe ngishiye ithinga le. Ha. Hey, awuhambe la. Hayi wena kusho ukuthi udelanga kushaya ngezulu. Soto. Ngaphinde kubona la. Mina ngazi ningibukani mina. Inamba sasemahhovisi manje. Ya uSotobe la usawubona. Uyena uCornelius Bhekisisa imaki umkhulu lo kade sanda kushona nje. Mina 100,000 imapho ngawulanda kanjani? Sanufakile unesho mangubheka manje la efonini uzobona uzovela. Hey indaba ezinhle awuyabanga kakhulu nomayeza alala yaqala ukuzwa indaba ezimnandi kanje zokushona kumuntu. Uyamkhumbula umkhulu lo oshone kade semakhaya. Omkhulu. Hayi ungadabukisi zimnandi lezi ndaba ngeza nazo. Engikutholayo ke manje ngabameli bathi ungishiyele amafanga ngo100,000 rand. Impilo yathi shintshile wena lungisa sabe siyokhithisa. Yes, lungisa sambe. Bayifake blue mali. Ebank lami. Ikhadi lakho nje lihambe nothembekile. Uthi uthembekile lapha nekhadi lami. Hayi ngeke awumini. Hayi baba umfonele. Ima ngitsangena. Yani manje le message. Bathini? 2,000 rand uswaphe kuphi manje? Hayi baba iphumile le mali. Uthembekile ngizomshaya. 5,000 yini Steve Madden loyo manje? Wema baba isikhwama. Hayi yabona ukuthi yabona uthembekile. Hayi ngeke. Awumuntu uqema manga lo ngizomfonela. Voicemail ring kwakuring. Unamanga lo ngizomfuna ngeze ngimthole. Baba ngihambe kuyena. Ngizomfuna ngeze ngimthole. Cele. Umuntu emnyango manje. Oh hey, Awe nyawo. Sulele. Hayi lutho mfethu angilele, ngilele. Ay yazi Cele. Ngithi ngibeke ikhwama lapha hayi. Ngithi angiqale la kuwena nje before ngenze yonke into ekumele. Yini mhlambe khona okuphuthumayo yini ngoba phela uqeda ukuthatha into zami la ungayicelile. Yabona nje Nsele lento ngizovela ngiyibeke straight nje. Hayi Nsele ngiyakuthanda Nsele. Hayi ngiyakuthanda ngempela Nsele. Kahle. Awukwazi ukuthi uyangithanda uyibhungu nami ngiyibhungu. Ngeke mfowethu ngeke. Awuphindi uthini? Hawu Nsele ilula lento. Nsele nginike noma ihagi. Hayi. Ngiyakuthanda. Hayi. Hawu. Akaphilile. Wethembekile. Yabona umuntu ongenza isiklima mina ngiyakwazi ukumbona. Wena ungenza isiklima ngeze ngibona. Ngisho kuthiwa lezi ingane ezifunda kwa Durban Girls High ikole ephezulu ebiza ayikho uniform nga15,000. U15,000 rand lo so withdraw futhi manje. Ngicela uhlukane nekhadi lami please. Ngiyalifuna lelo khadi. Awulibuyise ungangenza isiklima. Wena uzokushaya ngezulu ezokushunqetha intuthu umzimba wonke. Ukhubazeke futhi ngiyakutshena ngoba uzwa. Yonke indawo enembobo kwena izophuma umlilo. Amakhala indlebe ngomlomo Soto ngilekelele mfethu nangu unyawo ufuna ukungikweqa mfethu. Ngihlangana nayo nto. Cele ngiyakuthanda. Kwani wena.
waze wamubi wena ufana nempele yokuthakatha ayikho into ebuhlungu njengokuba mombe